Kunabantu ngoba sekhulile nje kunje ababikelwayo ukuthi usendlini ke useyobona isicefe. Wonke umuntu uyifaka kumuntu wakhe ebhekile. Wonke umuntu wayifaka enkingeni ebhekile. Wonke umuntu wayifaka ebhekile. Kubalekile mawumjida ube ne choice. Ngeke nginje mina ebusweni bese ngithandana nento enje. Leyo nto ukweyisa. Leyo nto ubukela phansi South Africa. Kumele mawunje thana nezinto ezisulekile. Izinto ezihlelekile. Oyelo uyazi ngiyazi mangikhuluma kube mhlambe ngiyahlekisa kodwa kubalekile kuba ne choice. Kubalekile ukuthi igama lakho mawuqanjwa lona ekhaya baqambi yazi kunamagama eindawo odma uyibiza njengendawo thina esakhulela kuzona Morning Side. Yazi lezo ndawo uyaza noma uyibiza ufaka ismile Durban Ntuzuma Mashu. Yazi indawo ebiza kunendawo engakwazi ukuthi mawuyibiza ufaka ismile ebusweni. Njengombumbu uhlala busisi ngihlala enquthu. Uhlala busisi ngihlala le ekebhamshela. Uyazi kunendawo engafakeki ismile mawuyibiza. Uyazi kulamagama ethu thina ngoba ngu-Ankel nje ngusibusiso amagama abizekayo. Uyazi ngoba kuyiweekend nje ake niqaphele ukuthi ngaphela mawuqamba umuntu umqamba. Uyazi kunamantombazane bele noma wabiza kube ngathi ubiza ibhodo lezulu noma mhlawumbe ubiza umuntu osepaki. Uyazi kunabantu yazi angazi lento yazi mfowethu kube ngathi ngeyisa kodwa abantu besifazane ngizame nani ukubuyela ekheni. Ningaqambi ingane nithi hayi uthando lwethu hayi nje olwethu fusek man olethwane. Qambi ingane ngamagama productive. Mase kuba ngiyacela ukukhuluma isingisi kubalekile ukukhuluma before ukhuluma isingisi sibudget before you speak it because your English will disappear like an